awusondela nje hey kuyaxolisa nongelela isonto emphansi kwaSonto lana emagejageja ake siyazi isizulu kahle phuthuma masotolika isuthu ngicela ngiphenye imic le bitso la ka ke le file kgetle iqale o fihla mona ke re keng yana de magejageja last year Ngiqale ukufika lana ekhaya last year kunyaka odlule. apart from that ayi ngahlala phansi kangezi la elokhosini yaba ke tle ke re keng ke aitulela ke last week Last of usonto edlule. ya ka be ke tla ke re keng Ndiza mona ke khutlela ke re keng hape ayi fihla mona ke batla disebediswa tsa mona dihwasho tsa mona nang ke re keng Mandifika la esontweni ngithenga insebenzo zala ekhaya. mase ke dithengile ke hamba kusebenzisa le Mase ndizithengile nto ozisebenzisa ekhaya. ase ke disebedisitse a disebedisa ke Sontaga Mantaga Labobedi Laboraro ke a ke kenelwa ke batho ba tshwere dithunya Ndiye ndazisebenzisa umsombuluko nolwesibini nolwesithathu. Emva kwaloko ndangenelwa abantu bephethe izibhamu. batho bana ba fitla ka tunge qeta go kwala battle gas Laba bantu bafika endlini ngiqeda ukubhala ibhedla gasi. push battle gas bangena nayo phakathi endlini Baphusha ibhedla gasi bangena bashaya ngaphakathi. isicapha Bashaya isicapha. babula ababula umunye nomunye Bavula bandikhomba ngesibhamu. bathi khipha ifoni ke hayi madoda ke Bathi nayo ngikhipha ifoni. bathi hayi hayi awunayo na phone ngawubulala Mangabe ifoni ngenayo bathi bayandibulala. kare banampula yini Uthi ndathi ngicela ninibulale. umoya skipper spam azuya ndubula kangadubuleki Omnye wasikhipha isibhamu wathi uyandubula ndakadubuleki. yo Mfethu iyiphi le product kaMprophet oyisebenzisile uma kugoloze ngisho isibhamu ukuthi sikudubule kwahluleka abantu bethi bayakubulala bayakudubula bekithengile ilokhuza lebofu Uthenge ikhombo. iphuthumise ngoba ubephethe isandla Yo yo isandla sikaMprophethi. Uthenge isandla sikaMprophethi. ebhuti Ha? bewazi ngalesandla sikaMprophethi ukuthi impela sisivikelo sakho hey ayitsebena ngare ngoba ngibona matla hayi katsatsi leno ya hore Ngibona amandla akhe ngalelo langa ngifuna ukududula. akiyashwa Angishonanga. empa phalwa sa ka ditabwitsi Kodwa impahla zami sidabukile kodwa andidubulekanga. Ndivikelwe yilesi. hayi ngeke yo Akosiphamise lo. Isona sena. Sona lesi esiye sandisindisa. nazo impoko Yebo. ditene ka fono ngamona ngalejwe ntsha mona ke thunya teng phalwa sa ka ditabwitsi Amen. Impahla zami zidabukile kodwa azange enze ndidubuleka Ayisake ngalibonisa la ngisaphelele efonini. Ngisaphelele nje. na fono ngalikhombisa labona ukuthi hayi ngisaphila Amen. ngibonga uNkulunkulu ukuthi la sisonza khona Yebo. bonke abantu basabela khona ngoba kunamandla Amen. amandla alana ngiyabonile Amen. alelo suku yabo hayi liyalima leli geja yo Molweni. Igama Palisa from Emafikeng. Dadibana notata I think ngandina phako age of 13-14. Umama wami wasweleka eGqibonzala and then onesi bakhangela i-address then ndathathwa ngikhuliswa ngumakhulu wami. Umakhulu wami wayengumuntu wayethakatha. So wazama ngandlela zonke uba anifake and then ndakhulela khona. Then ngo-20s I'm not sure then utata uMagejageja wayenenkonzo eMafikeng. Then yena ndithunyiwe uba ndihambe ndiyovala so that inkonzo ingazuqhubeka. And then ke wazama utata I think i-3 days kungavuma abantu benga-attend. And then ngo-day 4 wavele wanqala kum straight ndihlele ekoneni waphuza uba ndifuna ntoni. Kwaqhubeka wandithandazela. Yayingubhodi 2 wam all along andikho.
then ndabuya. Alright, asimhlalise phansi. Lo mntwana, she was a professional witch, babongithi, umthakathi professional. Ngesikhathi ezalwa uma wakhe washonela. Before azalwe na 7 months eswini, ugogo wakhe weza kuma wakhe wamcela wathi ngicela ukushiya ifa lami kulo mntwana. Wanqaba lo mama wathi angifuni. Uthelo mama eyoteta wafike washona esibhedlela. Maye shona amanesi akhulisa lo mntwana maqede babheka iaddress ukuthi wapi. Bamisa kugogo wakhe. Maye fika kumakhulu wakhe ugogo wakhe. Wathi ugogo manithi wala ekhaya ngicela ninginike yena ngimphathe. Wamphatha wajikela obondeni. Ngicabanga ukuthi wayenenyanga noma namaviki. Ugogo wambamba wamsakaza obondeni. Wangafa. Wamila amazipho same time. Wamila amazinyo same time. Uhlanga lwagogo la unohlango lwesabekayo lwaqala lwavela. From that day waqala wenza lempilo angayithandi. Benemzimbe u2 obethunywa ngawo ayosebenza. Maye fikile ngeke uzumbone ngisho ekhona. Ma engene etendeni kwakubaleka wonke umuntu wakhona omazi. Ma efika ngelanga lesi4 kwakhona umuntu ongitshela ukuthi nanga umuntu ovimba inkonzo uthunyiwe. Ngamqonda ngqo. Lo mntwana wayekwazi kuyishintsha abe orange. Abe lento enizwa ngendaba nina. We've seen it with our own naked eyes. Ashintsha abe orange. Abe yiyo yonke into ayifuna. Mangabe kunomshado athunywe kuona ahambe leyo ndoda mayike yambheka emehlweni izolala naye isiwuyekile umshado. Siyambini. So why specialize ke ukuvala abafundisi abapowerful. Avala imali emasontweni ukuthi abantu bangayikhiphi imali. Izona izinto ayispecialize kusona. Masifika lapha kwakunzima kungathi inkonzo yaphela until ukukhuluma ivoice kumina uthi dila nalo yamuntu. Sadila naye from that day. Some deliver kwazi kwafika isikhathi imvuselelo ivalwa. Then she was delivered. Completely delivered. Fane ngabe usiqedile isikolo but because behind ikhane sesikolweni esafunda. Namhlanje ngifuna sibheke izinto ezibalulekile. Lamadoda engihleli nawo ngiyawathemba ngoba sikhuluma ngesubject ebucayi, isubject yobuthakathi. Ngicela ulalelisise kahleke namhlanje because unombuzo ofuna ukwazi impendulo yakho ukuthi ithini. Angazi ukuthi ubani ozoqala. First question. Asibingelele bakhetha. Sibingelele ubaba umprofeti wethu uMageja. Please make sure you concentrate. Right? Sibonge kakhulu asivelona namhlanje lokuthi sizohlala la. Siyazi ukuthi kumele ngabe iservice. Abanye balindele kumele ngabe kukhishwa amadimoni. Kodwa ke iyona iservice le esiqalile futhi ebaluleke kakhulu nesemqoke empilweni zethu. Siyazi ukuthi isikhathi esiningi kuneyinkinga esidila nazo emakhaya, kuneyinkinga esidila nazo emndenini, kuneyinkinga esidila nazo emsebenzini. Siyazi ukuthi uma ukhuluma nomuntu omnyama ngeke uzomhlukanise nempande. Number 2, umuntu omnyama ngeke uzomhlukanise nobuthakathi khona bazalwane. So ke siyazi ukuthi emasontweni la siqhamuka khona most yabazalwane esinabo bathandazeliwe, bapledgiswa, bahamba bayokwenza ama-altar esontweni kuthiwa bazokwenza imisamo yabo benikela kubefundisi, kodwa still izinto zabo zangavuleka kwangenzeka lutho. Kunomuntu ozibuza ukuthi ngoba ngiyakholwa ngiyathandaza
ngiyakhokha okweshumi, ngiyakwenza konke kumele ngabe ngiyakwenza esontweni, ngicommitted ngalendlela, ngiyabhadala nethikithi, kodwa izinto zami zivaleke kuphi? Ikuphi la kunenkinga khona? Nikhona bazalwane? So ke ingakho namanje baba evulele lithuba leli lokuthi ake sizohlala phansi sikhulumeni singabakhethwa, ngoba i-challenge esibhekene nayo kakhulu sithakathiwe. Iqiniso singeke size siliphike lelo ukuthi sithakathiwe. Siyazama ukubaquza, sizama ukubamba la ukuthi zonke izinto esizibambayo ziyahlakazeka. Ngiyabonga. Izinto esizibambayo zenze njani? Ziyahlakazeka. Ngicela ninginyuseleni kancane. Ziyahlakazeka zonke izinto esithi siyayibamba. Abanye uthola ukuthi baphuma emshadweni sebephakathi, baphuma imishado ihlakazeke. Abanye bathola imisebenzi bayasebenza, kodwa uma beke bayiphatha imali ngesandla iyahlakazeka. Umuntu eqambe ngene ekhaya, ungena ekhaya akasaphethela ukuthi uphethe oplastic, umethi uyabheka no plastic ukuthi yini engiyenzile, akaboni akucorrespondi oplastic abaphethe nemali angene nayo esitolo. That means umuntu uthakathiwe. Omunye afundise nje, afundisa abantwana baqede o-matric, baqede zonke izinto, bahambe bema-tertiary, uyothi umntwana ngonyaka wokugcina avela ngene kuyiwunga, adle iwunga, aphenduke usikhotheni, ahlale emapayipini. Omunye angahlala emapayipini, aqhubeka ahlale ekhaya, kodwa uthola ukuthi nje useyisidakwa sendawo esithunywayo ukuthi gijima lapha ya, gijima lapha, gijima lapha ya, izinto esibhekana nazo emakhaya. So ke namhlanje senze leli thuba, abanye babonile ke mhlambe online ku-Facebook ubaba umprofeti ukuthi ubegeqa amagula ngobuthakathi, namanje kwabasemakhaya bambona uyavela ku1 KZN ekhuluma ngobuthakathi njengoba sikhuluma njengamanje. So ke sithe asike senze leli thuba sizohlala nobaba wethu sikhulume naye umlomo nomlomo, ke siza ukuthi kahle kahle baba ubuthakathi buyini ubuthakathi. Ngicabanga ukuthi la iservice yethu iqala khona njengamanje ukuthi sazi ukuthi yini ubuthakathi. Thank you Prophet Kumkani. Ubuthakathi is an opposing power, amandla aphikisayo. Wonke umuntu uzalelwe idestiny, wonke umuntu uzalelwe ikusasa eliqhakazile. Yilento eyenza ukuthi umuntu kumkhathaze ukuthi angabi nalo ikusasa elihle. Yilento eyenza ukuthi umuntu angabi nayo ipeace mayibona izinto zakhe zingahlangani. Yilento eyenza ukuthi umuntu angayeki ukufuna izinto anganazo, ngoba wonke umuntu uzalelwe lezo zinto. Ngiye ngithi ke awuyifuni into ongenayo. Ubuthakathi ke ilento engena phakathi kwakho nalento oyifunayo. Yilento eku-opposayo, ekuphikisayo, emelana nawe ukuthi lento ozalelwe yona ungafiki kuyona. Wonke umuntu wazalwa efumbethe spirituality, efumbethe umnotho ngapha. Lezi zinto zalahleka kanjani? Zalahleka mhla kungenelela ubuthakathi phakathi kwakho nalezi zinto. So ubuthakathi it's an opposing power, amandla ombuso obumnyama aphikisa lento yombuso wokukhanya. Mbili ke imbuso, khona umbuso obumnyama, kube khona umbuso wokukhanya. Awukho umbuso in between ophakathi nendawo. It's either kusebenza umbuso wokukhanya noma kusebenza umbuso obumnyama. So umbuso ke wokukhanya yilo ophoqelela ukuthi uphumelele. Umbuso wobumnyama yilo ophikisana nokuphumelela kwakho. Because njengoba ungaphumelela kusho ukuthi awuzalelwanga leyo nto. Yingakho ubhizi ungalali 24 hours uthandazela lento. Why uthandazela into wazalwa nayo? Ngoba sekungenele ubuthakathi ba oppose idestiny yakho. So amandla ke obuthakathi ilawa enza ungaphumeleli. Number 2, ungayiphambili. Number 3, ungaphili impilo odalelwe yona. Amandla ke obuthakathi uma entshontsha kuwena, antshontsha ayise komunye umuntu, ngoba umsebenzi wawo uku-oppose lento enhle oyidalelwe ukuze ufe ungafikanga kuyona.
So mawufunga ungaphumelelanga kusho ukuthi uNkulunkulu akakudalelanga ungaphumeleli, but kusho ukuthi somewhere somehow kukhona umoya wobumnyama okwaba yiwo owangenelela wa oppose lento ifunayo. Okay, Daniel, umthandazo wakho wezwakala ngelanga lokuqala uthandaza, but sifike kanjani ku 21 days without an answer? Umbuso wobumnyama wasePereshi wamelana wa-oppose impendulo yakho. So mawuthandaza kusiwena wedwa okhulumayo, kukhona nama forces of darkness a-oppose lo mthandazo uthandazayo. There is why eminye uthi uthandazo vele ube discourage same time ungakaphendula, you don't even give yourself time, because umoya wobumnyama it an opposing power odala ukuthi ungafinyeleli la ofuna ukufika khona. Amandla obumnyama aphikisana nayo yonke into owayizele emhlabeni. Thank you. All right, siyabonga kakhulu, ake shaya izandla zethu kakhulu.